usathanda kodwa usamthanda ubhuti because kubale nokuthi awusamnikezi no kiss anisasunani kwanext. Cha, angisazizwa ngiyaqala. Hayi ngiyalingwa ngizohlanya mina. Kusekunjani mama? Angisazizwa ngiyaqala. Sokhona ngihlekisana naye. Hayi ngikhuba lelo. Kade ngaqala. Mhlawumbe estimate isithando sami. Mhlawumbe nje sekunonyaka. Hayibo, mina ngikhona ngendlini nomuntu obuyombheka mina ngemsebenzini. Boyfriend. Hayi, intombazana. Hayi, mina ngiyathola mina ngiyasakanela mina la. Wena kanti masuba yini ke wena? Kahle ngifanele nawe. Nami amantombazana. Nami. Yeyi wena bengihamba nawe esikoleni wena ufaka iskate wena zolo lokho. Skate wasithengelwa yimina ngubo. Namhlanje uthi wena hayi wena mfungibhede. Ngqoka kanje manje, sengqoka kanje. Hayi. Welcome back mbukeli weBlack Life TV isiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Kulesi siqephu ke bafethu njengoba kade siyibonile eqaleni ukuthi sebenza kanjani, sebenza ngomndeni. So uma ukuthi nenkinga nje ihlangene nomndeni uyazi ukuthi kufanele wenze kanjani. Thina sebese silandelela ke sibone ukuthi sokwazini ukutholela usizo. Mesikwazi futhi ukufika kuwena sifika qathatha. Kodwa uma ukuthi futhi kusayinkinga uzobona ukuthi lesi delay ukuthi sibuyele kuwena. Yayibo leyo nto kulula kanjalo nje mfethu. So ungalahla ithemba. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe usulethi kade ngangikwenza qhubeka ukwenze uzobona sokwazi ukuthi sikuphendule egcineni. Cela usasa lethuba ngibingelele umbukeli weBlack Life TV bese ngiqatha lethuba ngibingelele ubhuti lo seduze kwami. Sawubona njani? Ngiyangizwa. Ngiyaphila bhuti wami. Njengoba usuzwile Mlangeni Magasela from Black Life TV ngicela bandla ubhuti angitshela ukuthi ubaba kaba bese bingelele umbukeli ahlale phezulu kodaba ufisa sikusize ngani. Sisifami mina ngolungisana ngwakhometa isimanga. Sharp. Nginenkinga la siswami. Nginomuntu engibambisene la wesifazane and mina nabe silungisela ukushada kahle sengamlobola siswami. Yena ngamthola ngo-2011 kahle sathwana esikoleni. Kwasho into yethu ke yavele nje yaphuthuma kakhulu yashesha. Into eyangilimaza kakhulu ngalimaza ukuthi sasifuna ukuthola ingane emshadweni. Iyona into engathi bisithanda ukusibamba kancane because nami bengisathi ngisukuphusha kodwa ukulobola ngamlobola ngo-2014. Ngase ngiqedile nje nokumlobola ukushada bese vele ngikwenza. Into engihluphayo manje nasisi nginenkinga ke la sengifuna ukwenza ke manje lokushada nemali nayo ngiyayibona ukuthi siyahlangana nonkosikazi nawe uyabona siyakhuluma futhi lokho. Kodwa manje inkinga engayitholi ke kahle uthenga mina ukhulelwe and wayithenga mina ukhulelwe angathi uthe wayithe ukhulelwe nami ngiyabona impela ukuthi impela engathi kukanjalo because ama emotion awenzayo nje sakumuntu abakhulelwe nje uyabona na ukuthi hayi cha lo muntu ubambile ngempela kodwa manje akaze aye kadokotela angikaze ngibone lutho akwenzeki lutho nje and noma ngimthinta lutho ngisiswami lutho imake ngiphinisele emuva kancane noma umthinta kwenzakalani uma ngimthinta nje akavumi. Okay. Ungitshela ukuthi sometimes ngisho ecouchini uyalala. Ngisala le kamereni. Yes, ngimbuza ukuthi yini la le couchini angitshela ukuthi bekade boku TV wazumeka ngiyaxolisa yabo wangisoft ngisofta ngayo. Kodwa ngibona ukuthi ikhona inkinga ekhona but akafuni ukuyigqamisa ukuthi yini lo nkinga leyo. Manje lento iyangihlumeza because inyanga seyithe ukuhamba impela and sengisaba nokuthi manje ngitshele nabangani because abangani sengabatshela ukuthi ngizoba nomntwana kanje. So yikho nje ngilungisana nomshado because bengilungisa umuntu olungisayo. Manje mase ngasayitholi lengane phela inyanga ziyahamba mina ngokwazi kwami kuthiwa nani manje umuntu omekade bambile. Manje hayi sekuhamba ngathi kuyofika kulo nani manje lutho akwenzi. Isisi kodwa savuvukala? Asivuvukali. Asikaze sivuvukala. Hayibo silokho ngesimele seswami ngesisona and mengisithi nje umuntu wesifazane uyakwazi ukungitha ngisoft lapha nalapha nami ngicina sengikholelwa. Usasho ukuthi ukhulelwe namanje? And usasho akaphiki usase ukhulelwe namanje uthi ukhulelwe and ngendlela engimthanda ngayo ngeke ngikwazi ukulahlekelwa yena ngeke ngize ngwadethwa ngingafunanga ukuthi ngimbuza ngendlela ngizombuza ngayo angifuni sigejana kahle that's ngicele nini ukuthi ningisize ngalolu daba ngitheme ngibuka lapha ku TV ngabona ukuthi hayibona inkinga enginayo and lenkinga le ibhekene nami ngqo bengingathi impela hayi bekuchazelwa mina hayi ngathi ngabuza omunye umngane nami la emaceleni abanginika inamba hayi nami impela hayi kwahlangana nje base ngithola sengiyila nje nginethemba uma ngilaphekile nami ngoba iyangihlupha lento sisi ngingaze ngishade umuntu kanti lento engiyidinga ibaluleka ngeke ngikwazi ukuyithola
Or into engenza ukuthi ungamshadi ukuthi angamtholi umntwana. Is not kanjalo but nakho kuyangena kodwa hayi kanjalo hayi kakhulu inkinga enginayo ukuthi umndeni engiqhamuka kona nanokuthi ke kunento eyenziwa abazali engathi thina wasifaka kanjani kuyona lento ukuthi uma engazwani nobani nami angafisi ngizwane nalowo muntu loyo into eyayenzeka kanjalo la khona ongafuni ukuthi ngingene khona azi ukuthi yami ingane izongena lapho kwenzeka kanjalo ke nakuthina ngathi mengimthola ngathi mengilandela ekhaya umndeni wakhona nowasekhaya uzwani Isho ngithe mengisuka mina ngagxila ke lapho ke ngagxila up until kwaze wafika ngathi ngiyabonga nange ngimlobola umntwana 2014 ngiyamlobola umntwana sengilungisa manje ukuthi ake ngiyamshada umntwana manje ngithe mengifunda bomshado bangikhumuzisa ekhaya ukuthi mina ngiphuma phi kwathiwa thina ke ingane siyifuna emshadweni omama baby drama wara sicela emshadweni ngathi mina okay inkinga ngikhuluma nomama yonke into ibihamba kahle nomama and futhi uma ngase futhi impela ngizwe okunye hayi impela ungathuki impela mengishaye phansi impela ngoba impela hayi angikaze ngibone lutho bani ngeke nje ungashaye phansi la mfethu yebo mntaka mangeke kunzima kakhulu kunzima lento kunzima ngoba angikaze ngabona omunye umuntu ngaphandle kwakhe ngifocus kuyena ngigxile kuyena ufakazi ngisho ifoni yami iyahlala kuyena mina emsebenzini ngiyikhohlwa kuyena ngumuntu nje open kuyena honest kakhulu since sisuke esikoleni ngaba honest ngoba akaze ngenze into ebhedayo ngeke ngazi akaze into ebhedayo yenza umuntu angikwazi umkhuluma that's why ngifuna azoyikhulumela because angikwazi yini esenza ushintsho manje into yawonje kuningi manje asekwenza fana ukumthinta angisakwazi hayibo ngisasho okukhulu ke baby kiss ayingikhulumi ngokiss lo wengane ebeyivuka ekseni ngawugcina nini lutho baby kiss ngiyeke ukuthiwa baby kiss ngayigcina nini angiyazi kwayona angiyazi so nje kunzima ukumthinta ukumbamba mesikhuluma naye asikakafika emshadweni but sesikhulumisa kwabantu abano 16 17 18 years emshadweni but asikakafika lapho the way a react ngakhona asikakafika but angazi siwama ngazi ngempela ngiyikho ngithe nje angixhumane nani ngiyazi nemsebenzini eniyenza ngenigijimelo wami yini mina ngibalekile kangaka bekuwusizo nje lokucela ngoba umuntu engikhulume naye ushini impela wathi hayi anikaze nahluleka niyayenza lento anikaze nami nginethemba lokuthi hayi ngizozama ukungisiza ngifakile pressure nami ke mususho kanjalo umuntu ongasafuna baby kiss lo muntu wathi ufuse eqomile bese ngihluleka mina ukumenza ukuthi nibuyelane ngiyabona manje sekuzoba nzima hayi ngisisi wami ngeke ayikithi nawe ngoba umcabango wakho uyayicabangela nje ngiyahlawumbisela based on izinto songicobole zona so nami ngiyahlanganisa ukuthi yini engenza ukuthi ungafuni baby kiss like ngashona mina umuntu amasanga nginikeza baby kiss a day bro like no ngambuza yabona ke mina into eyenza ngingashoni njengoba ngisho lo muntu osifazana impela manje ukuthi khona iact noma isina wadlala somehow ume uya-act hayi impela ayomphetho uyakwazi cause ngize ngiqala nginokhisa leyo baby kiss leyo nginothisa nje kusayihambela kahle nje yonke into ihamba kahle phela senginokhisa ngoba ngumuntu ama-leave ngiba off ama-leave nginowathola kama-leave kulokhu so nje umuntu ohlezi nje nama-leave so uyazi uma une-leave ukufuna i-picnic njenganasidingo ngiyingane azikho sesikoleni so leyo picnic leyo ngiqale lapho-ke ukunothisa-ke ngiqale lapho-ke ngithi ngishaya i-picnic endini ngithi hayi lutho ngithi hayi avele nje ngithi hayi mhlawumbe phela umdlalo umama uyadlala vele sikhulu sidlala kanje but iba serious lento lala ngisho ekhawuchini akavuki ekhawuchini yonke into ayenzayo nje ayihlangani sisi ayihlangani cela ngisisi okay kwaze kwakuningi imbukelo weBlack Life TV asingasimoshi isikhathi mfethu asingapholisa amaseko uyamuza uBraham la eduze ngamachaza udaba lakho uthi kunomusisi azwana naye sebethanda nesikhathi eside from 2011 bephuma befunda ndawonye waseyamlobolo in 2014 abanabo abantwana ucacisile lokho ukuthi abanazi izingane kwase kuthola ukuthi ke usisi kule bethu ukhulele kodwa uyambona isisi asikho nhlobo nje asikhuli kodwa unako kumsofta ndlela thizeni agcine naye sethamba nganaki but khona lento emfrustrateayo ile ukuthi manje asathola ka baby kiss akathinteki endlini uyamsola ukuthi khona ezinye izinto mhlawumbe ezenzakalayo ngoba uthi yena nje umuntu ama-leave yabona ngisho noma kuthiwa emhlabeni nje kutholekile akho umuntu uzowenza isilinganiso sokuthi kusuke ngekho ngisho ingane kodwa ilinganiso ukuthi kusuke ngekho lutho umuntu kuyibona nje boba uthiwa emhlabeni still akafuni lutho so lento iyamkhathaza nami ngikhathazekile njengaye nje angisazi ngizothini and indlela sesithembe ngayo ubhuti I pray to God ukuthi lo sisangangenzeli phansi cela sami somlando sisi
Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMakasela. Njengoba echazile kubhuti eduzane kwami walichaza udaba ukuthi hayi kwenzeke kanje wahlala yonke into phansi wayibeka engabona nami ukuthi ngiyakhathazeka. Even though ngibona ukuthi angikwazi ukube ngikuya ngami ngizovele ngithi yazini angisadlali. Kuyaphoqa ukuthi siphinde sithole usisi ayezwe nayo ukuthi uzizwa kanjani ubhuti ngaye nangendlela abaphilisana ngayo ekhaya. Asathelele ithuba ngibingelele usisi eduze kwami. Sawubona siswami njani? Ngiyaphila sami njani? Ngiyaphila. Igama lakho mhlawumbe ngicela ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi ubaba kababa. Sanibonani babukeli, igama lami nguThembi wakaMadonsela. Sure. Khona ubhuti la obhalile yamazi lo bhuti? Yebo ngiyamazi. Umazi lapha? Hayi. Ubhuti nje ngihlekisana naye. Oh, hlesana. Okay. Angichazele bese. Sisi wami qiniseni impela uyangazi siyahlekisana impela. Usisi lo ngamthola ngo-2011 sisi wami esikoleni kahle kahle. Yena ngamthola abantu esamncane impela nami ngisamncane into ethi yami naye asuke yaphuthuma kakhulu ngoba ngangokuba ngo-2014 ngaphuthumisa nje ukumlobola. Okay. Ngingadina bhuti wameso. I'm so sorry to cut you. But ngifisa ukuthi singabusala lapho vele umtshela ukuthi into enza ukuthi ngibhalela Black Life indlela owenza ngayo. Okay. Vele hlale kule ndlela enza ngayo. Okay. Manje yenza ngibhala Black Life indlela owenza ngayo lapha engini mina angisayi-understand. Yabo nje lento yakho ukuthi mina mase ngiyakuthinta awusavumi ngiyakuqabula awuvumi baby kissing le ngikhuluma ngayo awufuni nanayo izinto zemabheketwana and into yakho ukukhulelwa ke angizwa kahle ngoba ngifuna ukuyithola kahle inyanga seziyafika ziyasondela ulokuthi kuyeza kanti nini ikona ngifuna ukwazi ngesizwe sami mhlawumbe ukuthi ngicikisele ke lapho uthi nini Kahle kahle empilweni. Ngizokutshela nje iqiniso ukuthi angikhulelwe. Hayi kape mina ongazwanga ngikasafele ngizwe ngibuza ukuthi nini buzo ngitshela ukuthini Ukuthi angikhulelwe. hayi umbhedo lo wena uyakhula umbhedo lo yabo nje chaza umbhedo uyakhula wena uzongitshela ukuthi ingane ikhona and sizoba nayo mina ngifuna ukuzwe na uthi wena umfana nemintombazana hayi lo ozama ungitshela yona wena usuyagula yini ungafuni ngisukumelana hayi uchachazana Chazela. Izathu ukuthi ngakutshela ngoba ayike into wangenzeli yona nasekhaya into ungayenza nengane zasendlini ekhaya. Ngabona ukuthi yona ukright ukuthi ngifake i-pregnancy. Oh, you faked the pregnancy? Yeah. Bona ukuthi yona ukright. Kodwa manje sengizohlambuluka. Kuliqiniso. Yeah. Awukhulelwa kwazi ukhulela. emva iminyaka emingaka hayi ngiyahlolelwa la iminyaka ngiyahlolelwa la awukazi ungitshele lutho awukhombisi lutho mina ngiyini ke ukutshela mina ngizothini umndenini wami insuku engaka hawu uyadlala wena ukhulume la uyadlala uyadlala ungaze ngisukume la hayibo hawu Yebo ngilotsholiwe. Umakoti wena? Yebo ngiloboliwe. So kusho ukuthi ngisho ukuthi umakoti kagayi like Yebo. umlomo umlomo usavuleki manje awusavuleki umlomo manje hayibo nathi ngihlolela bola umlomo usavuleki manje hey Yabo ukuthi uphatheka kanjani? Ngiyambona. Manje wenze njani? Okay, siyabaxolisa indaba yengane uyifakile pregnancy because ubhuti uyakunakekela unakekela nengane. Wena wenzani for a living? Hayi mina ngiyasebenza. Uyasebenza nawe? Yeah. Usathanda kodwa usamthanda ubhuti because ubale nokuthi awusamnikezi no kiss anisasunani kwanext. Cha. Angisazizwa nje akuqala. hayi ngiyalingwa ngizohlanya mina kusekunjani mama Angisazizwa nje akuqala. Sekhona ngihlekisana naye. hayi ngikhuba lelo Kade ngaqala. Mhlawumbe estimate isithando sami. Mhlawumbe nje sekunonyaka. hayibo mina ngikhona ngendlini nomuntu obuyombheka mina Ufuna ngemsebenzini boyfriend? Hayi, intombazana. hayi mina ngiyahlolela mina ngiyasakanela mina la wena kanti masuba yini ke wena Kahle ngifanele nawe. nami Amantombazana. nami yeyi wena bengihamba nawe esikoleni wena
wena ufaka iskate wena zolo lokho skate wasithengelwa yimina ngubo namhlanje uthi wena hayi wena usungibhede Gqoka nje manje, sengigqoka nje. hayi Mungakazi umbona igqoka nje. Sayigqoka. yazi sisi ngaye ngamfika egqoke kanje yes wangitshela nje njengoba ngisho umntakama ukuthi lona ubevela nje ngithi 1-2 nami ngithambe wangitshela nje ukuthi hayi baby and wayifaka esami iskhindo lo date ngikhumbula kahle wayifaka ezami izinto nanganganaka nhlobo njengoba ngisho akaze into ebheda mina akaze ngiyathuka manje ntombazane thumfana hayi wena musungibhedela wena ngihlangela wena ngihlangela wena kazongichazela ngibhedela wena abantu noma uthatha amakhamera mkape yini nkambi ngoba phela ngize la amakhamera ngifuna iqiniso ngoba ngikuthanda ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngikuthandi ngaba ngikho lana hayi wena ngibhedela wena ngibhedela ngoba ukubeka isandla manje ukubeka kojele ngizothini mina ekhaya hayi wena ngibhedela wena ngibhedela wena ngizothini mina ekhaya imali yami engaka inkomo engaka hayi wena ngisanganela wena ayikho into eqola yona ngichaza uthini okay mina ngiyaxolela mina umndeni wami ngiyaxolela mina umndeni wami manje kini bayazi ukuthi usuthanda amantombazane Yebo bayazi. hawu bathini ko Abanankinga basho ukuthi. bazi ukuthi ushadile abanankinga uganile Abatshela kodwa. wabatshela before ulotsholo Yebo, ngabatshela. bathini Bathi ayikho inkinga. Ayikho abazoyenza nabo noma nginje. bawathatha kodwa amalobolo ayikini abekho right mina nginawo nje kunomuntu omdateayo mina ngemsebenzini mina hayi bo wena sibini sokuvuma sakho udate umuntu mina ngihamba ngemsebenzini ngifuna ipicnic nawe na mina angiyitholi awukazi ulale nobhuti hayibo Sala kanye. ha from 2011 salale kanye ayijomi ke namazi bhuti mina enkonzweni nekamera before uyabona sisi hayi bisho mina ngayiki wathi siyabona sisi ngithe mina sisi ngoba ngisho ukuthi into yami yonakale nje manje ayikho into ebengayenzi ngalo muntu bengingaboni lutho nanokuthi ke futhi ke angene umuntu obegxila into zonkonzo ngomakamereni nawe awugxilile ngingumuntu onjalo because mina ngithanda yena ekho omunye ngizogxila noma ngihlezi ngithola yena kuphela kodwa futhi akekho akakunika nje akekho wild usakhula mhlawumbe ngicabanga kanjalo ukuthi mhlawumbe ngoba usamncane akekho active kakhulu uma kwenzakalani siswa mina ngokucabanga kwami bengicabanga ukuthi ngoba naye mina ngiyasebenza nawe uyasebenza vele phela mina noma uthi vele ngithole isikhathi nanokuthi ke phela uyaphela 3 months ngayibukile iTV njengoba ngisho nje nanokuthi imina uyena uma ifuna uthola kumina bengiyifuna ngithola kuyena pho wathi sikaze ngigxile everything bengicabanga kanjalo ukuthi hayi uthola yena uyithola kumina simina naye akekho omunye ubani omunye mina ngazange ajabulise nami ujabulisa noba mina bengazi kanjalo manje sisando lento amantombazane uqala nini uqale kudala ukuzizwa Kade ngiqala. uhleli nje nobaba uyazi ukuthi uthanda amantombazane ithini intombi yakho ke muhlala emzini wakho wayichazela Ayichazile. Sho ukuthi emzini wethu hayi Mawungekho nje befike. phela ngizohlela ngoba sekuyahlekwa ibuye emzini wethu kowethu umuzi lo wethu ehlala kona nithandana wakwalenza ikhanda mhlawumbe siqaleni la ngimthola ke mina ubile ntombazane le ebengayithanda izinto ngoba mina bengazi ukuthi ngikhula umuntu owenza amakhanda nezithipho nani uma kuthanda bezinto kanti ngize ngiqhatshe ngalokho ngithi mina ngayithola umuntu o right oyithandela yena ke amakhathu bewathanda siyagunda manje brush yes ngomuntu lo umuntu evana kanjalo ngangimoshi ishayela amashotho lo benjalo nje bengithi mina bengangimoshi benganaki phela ukuthi kanti yena mina bengithi uyangiseva nje umuntu angithandayo ngoba besho kanjalo bengimbuza ngithi umntana sithanda sami wona ubuki ngiyakuthanda ke monke athi hayi mina ngifana lonto leyo ngiseva wona umuntu wami kanjani mina bengingazi ukuthi naye kanti uyayicwecwa njengomuntu wesilisa ukuthi abone hayi kodwa yazi mina ngikuhlebele mnganami useqhamuka singamboni ukuthi khona ngikho right ukuthi phela ngaze ngihlangane nentombazane straight enjengayo hayi siswami mina engakukho nje manje ukuthi ngiyaphupha hayi mina ngiyaphupha wesisi ngoba mina ngimaze nje ngiyaphupha uvele hleze nje mina ngimaze nje sisi ngiyaphupha nje ngiyikhophela mina ukuthi ngitshela lento angitshela yona ngoba lento leyikhini sisi ngayibuza ukuthi ekhaya ngeke bayivume yini engalizwa ke nje elithi
abangani bakhe abantu babayenza lento yena yini ke yena angekaza yenza ngalibuza isikini sami usinika ubani umuntu esifazane wathi kodwa phela isikindi uyasiqoka phela isikindi bengazi kanjalo nami ngazi kanjalo ngoba ayingeke uma usushoka sekunonotice cause hayi impela uyayithanda ezabafana uyayithanda izinto zami because ngabe ugqoka isikindi nje phela babe akazi afike kumina into zabafana ugqoke zami uyayithanda futhi izinto zami ngisho njalo akaze ke nje nginotice ukuthi ngabe hayi manje kusho ukuthi hayi nginje uzophuma la ka Black Life uzophumela ebala yabanga uzotshela umyeni wakho ukuthi nje ngikushintshe futhi yazi mina ngithi ngiyalungisa kanti mina uzoyihlaza ngithi mina ngiyalungisa kanti mina uzoyihlaza kodwa mina yazi yini awuyihlazi uthola iqiniso yazi uyacabanga ukuthi mhlawumbe khona abantu ade bembuke elethe amantombazane bebuka wena njengenyoni ewumjida ke even yacabanga wena lebuthi yena ulobolile nomfazi mewenza kodwa amalokhuzana abantu besifazane endlini ngizwa amewenza amajusizi umuntu wesifazane endlini njengoba ngisho ukuthi ubekwazi ukuyiphesha zonke ikhala ubephesha ngoba kodwa phela vele umuntu wesifazane so ubekwenza noba besilisa impela futhi nakho uyakwazi hayibo ngoba ngisho ukuthi manje sekuyahlangana manje yonke siyahlangana because ubekwazi ukwenza into ekumele yenziwe yimina ngibuza ukuthi ubiza umuntu lapha ngiyasebenza noyasebenza athi hayi kwenziwe yimina ngincome ngithi awusithando ngincome nje nama umama ngiyabonga bengazi ukuthi ngigilwe lemhlola engigilwa yona kanjena pho kanje emva kwensuku ezingaka hayi insuku iminyaka yabona ukuthi angifuni ungasho mina bengazi ukuthi ngiletha kubo TV ngithi ngizosiza phela mina hayi ngoba umuntu andakubukwa iTV usami nginyenya kabi ngoba kwafoni kape ngisingabi nayo nginya kabi into TV uyazi nayo nginya kabi inkinga into enze ngize ngitheme ngitshela umngani nami ngalento wathi hayi mfethu mina khona abantu engeke ngizwe ngabo ukuthi Black Life into enjengalezo bangakusiza ngathi mina mfethu awunginikeze bengazi ngizoyihlaza mina kumede wonke mina mina qobe hayi akazi ngeke kwenzeke lokho ngeke kwenzeke lokho ingoba siswami nawe ugoba ukhona la angikwazi ukwenza lutho nokumthitha nokumkwenza something encane because na phakathi dlodlo bahlezi besemva kwethu ayithiwa yena uyona ke cha thini yini lento angenza yona mina ngithini mina ngiyini ke mina manje yini kubangani yini ngima anginendaba ke mina mntama ngiyamxolela yes ngiyaxolela awungitshela ke ekhaya ngizothina ekhaya ngizothini inkomo zami ngikale ngayikhipha ngizothini mina ekhaya yini izokwenza ebuseni ngoba yini mina ngiyaphuma nje emsebenzini mina date khona la kwami letha la kwami hayi unesibindi wena ngoba lapha khona uma TV laba unesibindi okubuhlungu mabezwe mina lo ma TV bengazi ngizoyihlaza mina hayi cha ungiphoxile angifuni isima but I'm sorry sicabanga sokutholela uqepheshe ayikho into esokwazi ukusiza ngayo ubone ukuthi uqala kanjani impilo yakho kabusha and mina I'm glad ukuthi noma ngiyayizwa lento ishow ukuthi ivele kambi yavela on cameras kodwa kubalekile ukuthi ulibotholile iqiniso ngoba mhlawumbe abantu bebekuhleka bekubuka ukuthi intombi yakho wena lebuthi unkosikazi wakho ulobolile kanti yena ulala namanye amantombazane sisi bebengihleka basazongihleka namanje hayi sisi ebezongihleka namanje basazongihleka awucabanga ukuthi lento lokuthi izayenze ingoba nawe sisi umuntu wesifazane that's why ngathi manje ngizwe ngathi useka yena lo seceleni kwakho bangisazi ngimbize ngisi umuntu wesifazane noma ngisi umuntu wesilisa angisazi angimseki uyiphutha yonke lento ayenzile angihambisana lokho kwenzile sama siyakwazi lokho angiyazi because awuzange ube neqiniso kufanele ube neqiniso from the start ukuthi impilo ephilayo kanje na kanje abe awuyobhuti yabo hayi ukuthi uthatha amalobolo nakini babe selfish uthatha kanjani imali yomuntu nenkomo zomuntu knowing very well ukuthi wena inganeni isima kanjani yabo leyo nto and angibona ukuthi so unfortunately angikwazi ukuba kwi level yakho ubhuti kufanele ngikwazi ukubonisa lento ukuthi ube wrong bayo ubukephi but yabona ukuthi uphatheke kanjani uzizwa kanjani ubhuti usengithi ubhuti umyeni wakhe sefika nje hayi ngizwa kabi nami nginokuyisolo kodwa into engizoyenza awusabuyile emuva so nje mesuka la yolanda impahla zakho uphindela kini qhubeke nentombi yakho ngiyaxolisa bandla community ngiyaxolisa qaba
ezinye izinto zonke zivela kabuhlungu kodwa egcineni ukwamukela iqiniso yona indlela yokuya phambili. And ngiyazi ngeke kube lula kodwa sikutholela uchwepheshe. And then I promise you uzomthola umuntu right. Ngiyazi uzothatha isikhathi nabelungu basho ukuthi time knows. But give yourself time. Uhlangene nembila ithutha ziholwa emhlophe phambili noma emnyama phambili angazi nami. Ngiyaxolisa. So khuluma kodwa before singikise kumasebenzisejini oqala. Siyabonga sesiwami ngoba honest wakho ngalolu daba lakho. Angazi noma awunankinga ngisibizo sisi kodwa phela ngikwazi njengonkosikazi kaBheki. Bukele Black Life TV lazo lathensa udaba kwazo kanzima and ngizozama ukuthi siphinde siqale sikhulume nobhuti after the show because ngiyabona ukuthi akekho right iphinde futhi simnikeze uchwepheshe. Ngiyacabanga nje nawe mfethu uzothola isigaxo singaka ukuthi uzothola usizo uzofuna usizo kanti wena uzofike uembarrasseke futhi nakhona it's not an embarrassment indlela find athenga ukuthi umuntu ade sihlele naye iminyaka emingaka unemizwa abantu besifazane and uhleli naye nakasamnikezi lutho ngoba uyazi ukuthi ubhekephi. Bafethu please ngicela ndisclose early ningahlalise endaweni wrong ukuthi nasi sikwazi uyihlalisa sazi ukuthi sihleli noma simkephi empilweni zethu ngani. Cela senze kanje Mbukelo Black Life TV asibonane ku episode elandelayo. Ngiyabonga kakhulu for watching this episode till the end. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. I'm out. It's the Black Life TV.